Siyanibingelela futhi bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngizothanda ukuthi ngicele kubo bonke abalalele ukuba basheshe bathathe amabhayibheli abo noma bavule ama-app abanawo emafonini anebhayibheli ukuze sizoqonda masithi siyakholwa, ngoba wonke umuntu uthi uyakholwa, kodwa muthi uyakholwa kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, nokuthi wafa wavuka kwabafileyo, uyinkosi nomsindisi usezulwini njengamanje. Ngizocela ukuthi uthathe iBhayibheli lakho wena muthi uyakholwa, ukuze sizoba nokuqonda ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe, ngoba singabantwana bakhe thina. Ngizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu wethu siyabonga, sibonga amandla osiphe wona okuphila, sibonga umoya wakho ofakile enyameni yethu edalwe nguwe Nkosi, ukuba siphilele wena, sikunika udumo ngaso sonke isikhathi. Sibe ngcwele ngoba wena Jehova uNkulunkulu wethu ngcwele. Sithi mayenziwe intando yakho, sikunika udumo ngezikhathi zonke, sikudumise, sihlale kuwe nezwi lakhe elukuphila liyimana emzimbeni yethu. Nkosi uJesu, wena uyinkosi nomsindisi, mayenziwe intando yakho Nkosi. Ungasingenisa ebulingweni, kodwa usisindise kokubi. Singabheki ngakwesokunxele noma ngasokwesokudla, kodwa sihlale kwisisekelo esiyidwala elinguKristu uJesu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga-ke Nkosi, vula ukuqonda kwabantu bakhe emhlabeni bonke, kuba bonke laba abavumayo ngey'nhliziyo zabo nangemoya yabo Baba, wena uhlale ube nobudlelwane nabo, ube nguNkulunkulu kubo, nawe babe ngabantwana bakho, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Ngizosho futhi bazalwane ngithi ngiyacela ukuba nithathe amabhayibheli enu, nine namabhayibheli akwi-app, nivule amafoni enu sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba, over to you my brother. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi, uNkulunkulu oyedwa. Sithula ubufakazi bokuthi uNkulunkulu uyedwa, akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akanambonisi. Konke okukhona kwakhe ngamandla akhe nangokuqonda kwakhe nangezikhwepha zakhe, engenayo umuntu omsizayo. Amen. Konke kuyinkazimulo yakhe esikubonayo nokungabonwayo, okusemhlabeni nokusezulwini. Intando yakhe iyenzeka empilweni zethu emhlabeni nasezulwini. Amen. Isikhathi ke sokuthi abantu baziquestione ukuthi ngabe bangaliphi icala, ngabe bathandaza uNkulunkulu ngokweqiniso noma bathandaza uNkulunkulu ngokwezinkanuko. Bathi mase bekutholile abakufunayo bamflathela uNkulunkulu bakhohlwe uyena. Baningi abenza lokho. Bayazibuza ukuthi why singafuni ukuya kukushumayela. Amen. Ezulwini ayikho ibreak. Amen. Nasesihogweni ayikho ibreak. Yes Lord. Ukuphila kwakho ngonaphakade kulele uNkulunkulu kwizwi. Amen. Amen. Njengoba lishisa izwi, liyashisa izwi, asinakuliyeka ukushumayela izwi ngenxa yabantu abangafuni ukwamukela iqiniso likaNkulunkulu. Namanje ke sithi-ke intando kaNkulunkulu mayenzeke empilweni zethu emhlabeni nasezulwini. Sithi siyamthemba uNkulunkulu kukho konke okwenzakala empilweni zethu, akwenzeki intando yethu kodwa kungokuqonda kwakhe uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongcwele. Sithi-ke uNkulunkulu intando yakho mayenzeke, umbuso wakho mawufike kulabo uNkulunkulu abawulangazelele nabawufunayo, nalabo abadukile Nkosi abawufunayo kodwa bawufuna ekulahlekeni. Sithi-ke akwenzeke ngendlela yakho uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu othembekile wena. Amen. Siyakuthemba uNkulunkulu kukho konke. Yes Lord.
Yes, Lord. Asifuni support. Amen. I-support ithola uNkulunkulu. Asincengeli kubantu ukuthi basi-advertise. Asifuneki advertisewa. uNkulunkulu uyasazi isikhathi asibekile ngalomsebenzi esiwenzayo. Asithembe ngawo ukuthi siwenze. And so wenza. Kukubi, kukuhle, kumnyama, kukhanya, kubuhlungu, kumnandi. Sizowenza. Yes, Lord. Sifuna ukukhipha lo sathana ogcwele kunina abantu. Hallelujah, glory, hallelujah, glory to God. Yes, Lord. Asilwi nenyama, silwa nemoya. Yes, Lord. Egcwele kubantu. Ongaqondi uzaqonde. Yes, Lord. Amazwi abhale phansi, amazwi esiprofeto. Amazwi agcwalisiwe ngabapostoli. Ethula ubufakazi, abona kugcwalisa isiprofeto. Isiprofeto sika Jesu Kristu. Esigcwalisekayo manje ayisikhulumile. Amen. Abasekho abaprofeti abafana noKristu, abafana nabaprofeti. Abafana nabaprofeti basekuqaleni. Ababethwele izwi, bethwele ivangeli. Beletha umyalezo ophuma ngqo kuNkulunkulu. Bashiya nemibhalo ukuze lembhalo siqonde ngayo, sithole ubufakazi bakho konke ababekhulumile okwenzakalayo nokwenzakala nokusekuphindakala okwenzakala. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Yes sir. Ivangeli ngokaLuka. Ufuna umemeza ngikuzwa baba. Ivangeli ngokukaLuka isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Yes sir. Njengokuba abaningi sebezamile ukulanda ngokuhlelekile ngalezo zindaba ezigcwaliseke phakathi kwethu. Ithi incwadi njengokuba baningi akuyena umhlengi kuphela sebezamile ukulanda ngokuhlelekile ngalezo zindaba akuyena umhlengi kuphela ngalezo zindaba. Basakhona abaprofeti bakaNkulunkulu noma ngeke ngamkhombe engimaziyo beqiniso. Yes, Lord. Basakhona abapostoli bakaNkulunkulu noma ngeke ngibakhombe engimaziyo, kodwa okusalayo iyasho incwadi ukuthi uNkulunkulu ebandleni lakhe wakhomba abapostoli, abaprofeti, abafundisi, yes Lord, amen, nabalaphayo, nabavangeli, nabaneziphiwo zikamoya, njengoba khona nazo zonke izipho zikamoya. Namanje kukhona kuyenzeka. Yes Lord, yes Lord. Phela ivangeli likaSathane lidumile ngoba linenkohliso kakhulu, lenza igospel engazi ukuthi emnandi igospel kaSathane, kanti igcwele ubusathane nomoya womnyama. Amen. Manga. Amen. Kodwa ke incwadi yaseKorinte yokuqala chapter 11 ngiyakhumbula verse 13. Amen. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 11 verse 13. Ziboneleni nina ngokwenu. No, hambe kwincwadi yesibili. Amen. Incwadi yabaKorinte besibili chapter 11 verse 13. Hallelujah. Verse 13. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Maningi abapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi zikaSathane ezigcwele inkohliso. Beziguqula abapostoli bakaKristu. Bazenza abapostoli bakaKristu. Ingakho igospel yabo imnandi ivela ku TV, benezinhlelo ku TV nasemaredweni. Bashayela bashumayela omfundisi obani Pastor Zondo nabanye abafundisi besifazana abangabashumayeli. Akumangalisi. Ngokuba uSathane uqobo. Ngokuba obushiri nobani abanye ngokuba uSathane uqobo. Obani abanye abadla imali zabantu. Ombushiri. Hallelujah. Nubani omunye? Nabo bonke labaseZimbabwe. Nabo bonke Malawi Malawi. Naphesheya kwezilwandle. You understand? Maningi. Amen. Abafundisi bamanga. Amen. Omprofeti uMagegagege. Amen. Oshembe. Omprofeti uShembe. Opopu bamaCatholic Church. Amen. Abamangalisi. Hallelujah, glory to God. Ngokuba uSathane uqobo lwakhe uziguqula ingilosi uzenza ingilosi yokukhanya. Uzenza uJesu Kristu. You understand? Ngalokho akuyinto enkulu. Akuyona into enkulu. Uma nezikhonzi zakhe. Uma nabantu abamsebenzelayo, izisebenzi zakhe, izinceku zakhe uSathane ziziguqula izikhonzi zokulunga.
inhlebi, izinyoka, osathane, odevil, odraco. Amen. Abamangaleli bamangalela abazalwane bayabavimbezela abazalwane ukuthi bafinyelele eqinisweni ngenxa ukuthi bafuna ukubafita Khanya. Amen. imfundiso yasathane ebumnyama ngenxa yenzuzo embi yokuthanda imali. Ayikho enye into abayithandayo, bathanda ukuceba nodumo nemali nokubonakala bezenza abantu angazi ukuthi bahlelekile, sophisticated bangathi ba-sophisticated. Ngakho akuyinto enkulu Akumangalisi uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga, uma nabo bonke nabafundisi bamanga ezukuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo. nabo ukuphela kwabo ithe incwadi yakaJuda chapter ayingayi chapter ngithi verse 12 verse 12. Akumangalisi uma nabo Izingilosi zakhe zizenza izingilosi zokukhanya izisebenzi zakhe usathane ziziguqula izingilosi zokukhanya, nazo egcineni zibekelwe amen, umkomelo. yes Lord, Hallelujah, glory to God. yes Lord, You understand? yes Lord, Incwadi kaJuda. amen. Verse 12. Yes sir. uDimitreyu ufakazelwa yibo bonke nayilo iqiniso uqobo lwalo. Nathi ke Incwadi kaJuda. amen, amen, sorry bazalwane, hallelujah, yilabo abayizisihla, Yilabo abangcolile, emadilini enu othando bedla nani, bedla nabo labo abathi bangcwele, bengesabi, abasabi, bezixabisa, bangamafu angenamanzi, aqhutshwa yimimoya. bangamafu angenamanzi aqhutshwa yimoya. Hamba ke lapha kuverse ngifuna uhambe kuverse 14. Okay. Bayimithi yasebusika, Bayimithi yasebusika engenazithelo, ayinazithelo, efe kabili, ifile kabili. Yes sir. isishuliwe, Qhubeka. bangamaza adlangalalayo, Yes sir. bangamaza adlangalalayo olwandle, Yes sir. akhephuza amahlazo, Bayinzeleze, bayintengenamsebenzi. Ungababona beswenkile behamba ngemoto ezibizayo, bedla imali zenu, benikhuthuza, engazi ukuthi manje ave bengcwele bathunywe uNkulunkulu kanti isikhohlakali sikaSathane. izinkanyezi ezidukayo, Bayinkanyezi ezidukile, ezigcinelwe ubumnyama, Nayo-ke indaba. ubumnyama baphakade. njengoba nayo incwadi ngale kwincwadi yaseKorinti ithini? Ithi ke akumangalisi. Amen. Ngakho akuyinto enkulu uma nezingilosi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga, ezukuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo. Yonke indlela abayenzayo isiphetho sabo kunjengokumsebenzi wabo. Amen. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Bonke labafundisi benu nabaprofeti benu bamanga nabapostoli benu bamanga nalabantu besifazane abazibiza ngabavangeli nabashumayeli nababhishophi omama umfundisi, inhliphi leyo, Bangamaza bangamaza adlangalalayo olwandle, bayinto eyizeleze engenamsebenzi, ekhephuza amahlazo awo, bamane nje badla mankwebethu, izinkanyezi ezidukayo, abanasisekelo, badukile, ezigcinelwe ubumnyama, bagcinelwe ini? ubumnyama Bagcinelwe ini? bobumnyama, ubumnyama bobumnyama, Bagcinelwe ubumnyama ngoba bakwazi ukuthi bahlanganise ama-scriptures bantshela iqiniso. baphakathi. Hallelujah. Bakhohlakele, Yes Lord, baphakeme Yes, Lord. ngokwenyama nangokwengqondo yabo, yes Lord, kodwa ngokwenhliziyo bakude noNkulunkulu. yes Lord, You understand? yes Lord. Ayikho into abangasitshela yona bathi ke bayayazi, abalazi iBhayibheli, Amen, amen, bayakufundela ngabafundisi, babe bonikwa amajazi, banikwa netifiketi. amen, Anginasitifiketi, angifuna isitifiketi. Isitifiketi sami umoya engcwele, umoya weqiniso. Hallelujah, glory to yes God. Lord, yes Lord, Asudlala umasithozi. amen, Uma unenkinga, waza neBhayibheli lakho uvule la iBhayibheli lakho singene kulona. amen.
Incwadi uIsaya isahluko 57 nangu umprofethi uIsaya verse 20. yes sir Ababi banjengolwandle ababi bafana nolwandle olunyakazisiweyo olujust liyayinyakazela limuva nomoya ngokuba alunakuphumula ngokuba noma nasekufeni kwabo nasekufeni ngoba manje bephila njengoba manje bephila akukho ukuphumula ngoba njalo bafuneka baplana uqamba amanga bafunza ubaba usathane nasekufeni kwabo bathini umvuzo wabo ukuhle esiqogweni owangona phakade ngoba akukho ukuphumula amen. Ababi banjengolwandle olunyakazisiweyo ngokuba alunakuphumula akho kuphumula namanzi alo akhipha udaka nobishi. amanzi akhona akhipha udaka nobishi Hallelujah. labantu laba athi-ke babashumayeza bacwile odakeni lo labalakhayo Yes, no ababisha kulona labantu ebashumayezayo nibafundisa izinto ezingekho eBhayibhelini nizibiza ngabaprofethi bamanga nilapha abantu ngamanzi aneyiwasho nikhohlisa abantu neyintambo nikhohlakele Amen. anishumayeli ngoJesu Kristu wonke umuntu ongashumayeli ngoJesu Kristu hambe kwincwadi yokuqala kaJohane chapter 2 verse 15 Hallelujah. wonke umuntu ongashumayeli ngoKristu umphiki kaKristu Amen. wonke umuntu oshumayelayo ivangeli oshumayela ivangeli ufuna ashumele ngoKristu ngokuphenduka ezonweni abaphathisa abantu egameni kaJesu Kristu abantu bathola ukuthethelelwa izono zabo Amen. you understand Amen. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane isahluko sokuqala hambe chapter 4 isahluko sesine chapter 4 amen. Isahluko sesine qale from verse 1 ivesi lokuqala yes sir bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya ningakholwa yiyo bonke labo moya badonike abafundisi beni bamanga bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya nikholwa yiyona yonke lento iyangiqhumisa inenze nigxume nize nisabe niphakamisa izandla nihayizisa izinto engekho beniqambela amanga benifuza ushevu kepha hlolani omoya emva kwalokho uyaphuma khona uphuma unjalo ushintanga ngoba yini-ke esontweni lokulona akushunyayelwa ngokuphenduka ezonweni kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini sobona phela bekushumayeza bakushumayeza ngokuthi-ke umakhelwane bakho bayakuzonda umakhelwane wakho bayanyanya bophumelela kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini bathi lesikhathi ohleli kusona njengamanje uNkulunkulu uzokukhipha kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu indlela yini yokuphuma kulesimo ohleli kusona akuyona imali akuyona izuzo kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini indlela yokuthi uphume lapha kulesimo kusona isimo sokuhlupheka ngokomoya isimo sokuthi uphendukele uNkulunkulu ngokomoya ngokuba baningi abaprofeti bamanga baningi labaprofeti bamanga baningi bagcwele kuma-TV bagcwele kuma-radio bagcwele kuma-newspaper Ngokuba- abanye babo bahamba izinkantolo babanga izikhundla emasontweni ngokuba baningi Hallelujah. abaprofeti bamanga abaphumileyo ezweni baningi labaprofeti bamanga ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni akho mbhishobhi or noma umfundisi noma ngabe umprofethi ozofike ashade aphinde divorce ayoshada nomunye umfazi wakhe esaphila athi-ke ushumayela ivangeli likaKristu lowo isikhohlakali ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni so uma ungakwazi lokho ukuthi-ke ihlola kanjani imoya ingoba naku nihleli kulowo mabandla enu nalezo inkolo zenu zabantu eziqanjwe ngamagama abantu eziqanjwe ngabantu ukuze banifundise imfundiso yabo engekho eBhayibhelini banifundise ngama-motivational talks nama-motivational speech ukuze nina nizizwe ngathi-ke nibusisekile nxa bememeza ngazi ukuthi khona into eyenzakalayo kanti akwenzakali lutho baqhutshwa amadimoni emsebenzi wobumnyama bakhohlakele badlala ukungcola iy'khohlakali yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu kumele nazi umoya kaNkulunkulu ngalokhu yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu lalela wonke umuntu ovuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi before aqhubeke wonke umuntu oshumayelayo ushumayela ngokuphenduka akaxoxi inganekwane ngeBhayibheli awuxoxi inganekwane nezitori insumansumane
yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokho kufuneke ukutshela ukuthi ke lento yenzayo isono uNkulunkulu akafuni abantu baphile ebumnyameni nasengcoleni bonke abantu kufuneke baphenduke babuyele ekukhanyeni uma bebuyele ekukhanyeni bahamba balandele imiyalelo kaNkulunkulu balandele imiyalelo kaNkulunkulu bathola isipho sikamoya engcwele bethola isipho sikamoya engcwele sebeyazi indlela yokukhanya leyo ndlela yokukhanya nguKristu ngoba leyo ndlela Jesu Kristu indlela yeqiniso nokuphila okuphakade yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokho amen haleluya glory to God amen bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni manje ke uzobona ukuthi labantu bakaShembe abashumayeli ngoJesu Kristu nhlobo bashumayela ngoShembe ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaprofeti bamanga abaphumile abagcwele izwe ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni amakhehla amadala agcwele amanga ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni bayathanda ukuthatha icredit bayinike bona uqobo lwabo bazenze uNkulunkulu bona yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokho ngenxa ukuthi labantu abaholayo bayizibula abafuni ukwamukela iqiniso likaKristu ingakho begoloza bezitshela ukuthi mhlambe mina nginomona noma nginenkani noma ngihlaza angikho kuhlaza ngikhuluma into ebhole phansi eBhayibhelini lithi iBhayibheli yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokho haleluya glory to God haleluya Fenwazi umoya kaNkulunkulu ngalokho obhole phansi bonke omoya abavuma ukuthi angikhulumi ukuhlakanipha kwami ngikhuluma into ebhole phansi incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine kwivesi lokuqala uma wena uthi uke unenkinga nalento engiyifundisayo nalento engiyishumayelayo waza neBhayibheli lakho uzongivala ngeBhayibheli bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya niyakuthakaza ngenhliziyo niyakuba nezintamo ezikhuni nenhliziyo zene ezikhuni ngoba wakhuluma ngani uJesu Kristu washo wathi ke niyozwa kodwa ke niyomengezwa ngoba indlebe zenu zivalekile inhliziyo zenu ziyobe zizwa nazo kodwa ngeke ziphenduke ngoba zifana netshe amehlo nayo bebona kodwa bevalekile ngoba zifana nempumputhe kepha hlolani omoya ukuthi bangaba kaNkuluNkulu yini nina abantu engabalandeli balamabandla nale inkolo lezi kufuna ke nihlole kepha hlolani omoya ukuthi bangaba kaNkuluNkulu yini uma ngakwazi ukuhlola izohamba nesihogweni nabo isihogo futhi siphela sikhona sona ngeke size sigudluke isihogo asigudluki ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni baningi ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni baningi abahola uSathane abagcwele umhlaba manje amen badukisa abantu amen yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokho kufanele nikwazi umoya kaNkuluNkulu ngalokho wonke umuntu oshumayela igospel noma oshumayela ivangeli likaKristu bonke ashumayele ngokuphenduka ezonweni abhabhathise abantu egameni likaJesu Kristu kube kuthethela kwezono bamukele isipho sikamoya engcwele yes Lord bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni thina sivumile ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni siyavuma haleluya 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 bangaba kaNkuluNkulu singabakho uNkulunkulu ngoba kusho umbhalo akusho umhlengi yes Lord akusho umhlengi wabheki mina thatha iBhayibheli lakho uvule baphinde lithatha nevesi incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine kwivesi lesibili lowo moya ongamvumi uJesu labantu bakaShembe abafuni ukushumayela ngoJesu Kristu bafuna ukushumayela ngento ethandwa ibona nangoShembe wabo ongumprofeti ongayena uNkulunkulu lo Shembe wokuqala ukuthi aba umprofeti ngisho inkosi mayibe naye kodwa bonke laba profeti abaqhamuka emva kwakhe abaprofeti bamanga amen uma ukuthi lo qala waba umprofeti wangempela amen amen mawukuthi kodwa umprofeti wamanga amen naye ufanele ukubhujiswa amen amen kumfanele ukubhujiswa haleluya ngoba baphika uKristu bafuna ukuthatha udumo balenze lwabo bafuna ukuthatha inkazimulo kaKristu bayenze yabo bafuna ukukhonzwa bona ngaphezulu kaNkulunkulu abantu abasakhonzwa umoya engcwele abayigcini imiyalelo kamoya engcwele abahambi ngendlela zikamoya engcwele bahamba ngendlela zabantu imfundiso abafundiswa abantu abadukisa amen amen haleluya glory to God yes Lord lowo moya ongamvumi uJesu lo moya ongafuni ukuvuma uJesu akasiyo kaNkulunkulu akuyena kaNkulunkulu cha no yes Lord no haleluya haleluya glory to God akuyena kaNkulunkulu lowo ungumphika uKristu lowo phika uKristu lowo ungumphika uKristu enizwe ngaye incwadi yokuqala kaJohane yes sir isahluko sesine yes sir bathandekayo ngifuna uhambe ku verse 4 haleluya siqhubeka verse 4
ningaba kaNkulunkulu nina bantwanyana. Thina abantwanyana abakholwayo nabalandela imfundiso kaNkulunkulu singaba bani? Ningaba kaNkulunkulu nina bantwanyana. Thina abantwanyana, umntwanyana noma kuthi umdala uyikhehla una 100 una 400 years, but uNkulunkulu still, hallelujah, glory to God. Umntwanyana ufana nengane ngoba uNkulunkulu wangona phakathi. Nibahlulile uthi ke nina abantwanyana nibahlulile, sibahlulile ngokuba lowo ongathina okini mkhulu kunaye osezweni. Yabona bonke abantu abafuna ukukhonzwa emhlabeni, abayilutho, bafana notshani. Nibahlulile. So uma wena ukwazile ukuthi uphulukiseke kulesimo sokuthi ke ulandele leinkonzo zabantu, nibahlulile. Uma ukwazi ukuthi wena uphume kule bandla lakho lamanga, nibahlulile. Uphume kule bandla labapostoli, nibahlulile. Uphume kwibandla lababaptist, nibahlulile. Uphume kwibandla laseweseli, nibahlulile. Uphume kwibandla lasezayoni, nibahlulile. Uphume kwibandla lamaluthela, nibahlulile. Uphume kwibandla lamakatholik church, nibahlulile. Uphume kwibandla lamashembe, nibahlulile. Phuma lapho, ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. wonke umuntu ufuneka ashumele uKristu, ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Isihloko sale ncwadi sempilo esiphilayo nesisekelo uKristu. Amen. Kuphela. Amen. Akekho munye. Amen. So awunakuzilandulela wena utshela ukuthi ke lo emhlabeni wena uNkulunkulu wakho ushembe noma uNkulunkulu wakho umfundisi wakho, ngoba naku umfundisi wakho uyazincengela kuyena. Bona bangabezwe. Nina ni weak, nina abantu ababalandeli abamaxoki futhi abazincengela kwabanye abantu. Bona bangabezwe. Afuni ukuzincengela kuNkulunkulu, nizincengela kubantu ngoba yini? Bona bangabezwe. Nithanda ukuzenza abantu ababukeka kahle phambi kwamehlo abantu. Niyasaba ukumela iqiniso kaKristu. Bona bangabezwe. Labafundisi bona, labafundisi nabaprofeti bamanga, nabapostoli bamanga, kanye nalabo mama laba abashumayelayo abazibiza ngamavangeli nabashumayeli noma umbishophi. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma Anjukanga umoya engcwele, nikhuluma izinto zenyama. Bona bangabezwe ngalokho bekhuluma okwezwe. Angikhuluma izinto zikaNkulunkulu. Bona bangabezwe ngalokho bekhuluma okwezwe. Niqamba amanga ngayo yonke into enenzayo, aninaso isisekelo seqiniso. Anifuni futhi ukuvumela iBhayibheli, nifuna ukuvumela inhliziyo zenu ngoba nithi nina ke isikhathi sesishintshile. Akho khathi esishintshile lana, inini enishintshile nabalekela uNkulunkulu, nifuna ukwenza intando yenu. Nezwe liyabezwa. Nizwa abantu abafana nani abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Nezwe liyabezwa. Nikhohlisa abantu, nibenza izikhohlakali njengani. Nezwe liyabezwa. Ni weak. Thina singaba kaNkulunkulu. Le gospel esishumayelayo noma nevangeli esishumayelayo, sishumayela ngesibindi nangokuzimisela nangokuzigqaja ekumele isisekelo sikaNkulunkulu, hayi ngokuziphakamisa. Thina singaba kaNkulunkulu. Thina singabakho uNkulunkulu sithumile. Omaziyo uNkulunkulu uyasazi and futhi uyasizwa. Amen. Omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Yayizwa indaba. Ongesiyo kaNkulunkulu, ongamazi uNkulunkulu ongesiyo okaNkulunkulu akasizwa. Wathi uJesu Kristu ke ubusisiwe, ongakhubekiswa yimi. Amen. Mokhubekiswa ile gospel naleli verse esishumayelayo naleli vangeli lelika Kristu. Amen. Hayi ongesiyo uSathane, ongesiyo okaNkulunkulu awusiyo kaNkulunkulu, ongesiyo okaNkulunkulu akasizwa. uNkulunkulu wakudala wakunika igunya lokuthi ube nentando. Intando yakho wayisebenzisa ukuthi wena ulandele uSathane, inhliziyo yakho inamathele kuSathane. Uthanda inhliziyo yakho, uthanda uSathane ngenhliziyo yakho nangomoya wakho nangomphefumulo wakho. Baba wethu osezulwini, mangcwelisa igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho, umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. You understand? Amen. Ngalokho ngifuna unencwadi emfuna ungifundisele ungifundele yona moqeda la uhambe kwincwadi yaMaSpsalms chapter 55 from verse 1. Amen. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso. Siyamazi thina umoya weqiniso nomoya wokuduka. Nomoya wokuduka. Siyakwazi ukuhlukanisa ngeBhayibheli umoya weqiniso nomoya wokuduka ngoba wonke umuntu othi umfundisi noma ngabe umbishophi noma ngabe umprofeti noma ngabe umpostoli kufanele akhulume into ehambisana neBhayibheli, yonke into ayishoyo afundise ngeBhayibheli ukuthi abantu abaphume endleleni zabo zokukhohlakala babuyele eqinisweni balandele uKristu. Amen. Bathatha isiphambano sabo bazidele. Amen. Chapter 55. Amen. Incwadi yamaHubo isahluko
samashumi amahlanu nanhlanu. Yes, sir. Kwivesi lokuqala. Yes, sir. Lalela uNkulunkulu. Lalela uNkulunkulu. Umkhuleko wami. Hallelujah. Nayo ke indaba. Into esintshela yona ngokuba manje abantu baningi bayizoni. Abantu baningi siyanifundisa indlela yokuzithoba kuNkulunkulu ngencwadi yamahubo. Siyanifundisa indlela yokuthi ukhuluma kanjani uNkulunkulu ukuze uzokwazi ukuthi wena awuseyena wesizwe, awukhulekelwe imali, awukhulekelwe ukuthi ube kwizandla ngoba naku ukuthi ke ufuna ukubusiswa ngokuthi uthole umsebenzi. No. Sifuna isiphiwo sikamoya engcwele. Silona isiphiwo sikamoya engcwele. Silona uvikelwa uNkulunkulu kwimoya yasemhlabeni, imoya yokudukisa, imoya kaSathane, imoya yamanga, imoya yokufebe, imoya yokuqamba amanga, imoya yokubulala, imoya yokuphika uKristu, imoya yokuhlabela amadimoni, imoya kaDraco. Hallelujah. Lalela uNkulunkulu umkhuleko wami. uNkulunkulu lalela umkhuleko wami baba. Ungazifihli. Hallelujah. Ungazifihli emuseni wami uNkulunkulu namanje. Ungazifihli emuseni kwami. uNkulunkulu ziveze phambi kwami ngikhuleka kuwe baba mguqa. Ungazifihli ekunxuseni kwami. Ngoba uNkulunkulu ngiyazazi ukuthi ngiyisoni. Ngiyazazi ukuthi uNkulunkulu ngisenyameni ngizokufa. Kodwa umphefumulo wami uNkulunkulu fanele uphinde kuwe. Nalendlela ofuna ngayo manje uNkulunkulu ngizakwena baba ngithike. Ngizwele ungiphendule. Baba ngizwe ungiphendule. Ngizwele ungiphendule. Ngizwe baba ngizwe uNkulunkulu namandla ngizwe Jesu Kristu. Ngiyayaluza ekukhaleni kwami. Yayizwe indaba. Umuntu lo ufuna ukuthethelelwa. Ufuna ukuthi uNkulunkulu amuzwe. Ukhuluma mawuza uNkulunkulu. Hallelujah glory to God. Hallelujah. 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 Mawuza uNkulunkulu uyayibeka indaba yentombi yakhe eceleni, uyayibeka indaba yengane yakhe eceleni, uyayibeka indaba yinkinga zakhe eceleni, uyayibeka indaba yomsebenzi nemali yakhe eceleni. Uza uNkulunkulu ngenhliziyo emsulwa, uza uNkulunkulu ngenhliziyo eqondile, uza uNkulunkulu ngoqonda. Hallelujah. Ngizwe ungiphendule. Hallelujah. Ngoba usufunani manje uNkulunkulu. Hallelujah. Ngizwe ungiphendule. Ufuna uNkulunkulu akuzwe akuphendule. Ngiyayaluza ekukhaleni kwami. Ngiyahla ngenyuka uNkulunkulu. Ngiyabubula. Ngiyakhala kuwe baba. Ngenxa yezwi lesitha. Yebo uzwa lonto le. Uyabhiza uSathane ekhanda, uyahlebela uSathane. Ukulethela konke ukukhohlisa nokukhohlakala. Uyakuvezela le ntombazana inqunu. Ukuduka nokudukisa. Ubhiza uvezela isitax semali. Ufuna ukulahlekisa ukuthi hayi hamba uyibheka hamba uyitshontsha le mali. Hamba ugqekeza kulowa muzi. Hamba olala nomfazi walowa muntu. Sathane uyakuhlebela. Wena ufuna ukuphulukiswa. Ufuna hallelujah. Hallelujah to God. Ngenxa yezwi. Mawuza uNkulunkulu ulahla yonke imicabango. Usathana ngaye ukukhuluma kodwa manje mobiza igama likaNkulunkulu ulokulibelesela igama likaNkulunkulu. Ulokulibiza igama likaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi ke ukucindezela omubi. Ufuna ukukhishwa amaketangweni. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ukukhishwa amaketangweni obumnyama. Ufuna usathana agedele. Uyabiza igama likaNkulunkulu ungayeki. Ubize uthi uNkulunkulu washo Jesu Kristu ke mangithandaza anovala umnyango. Ngivala umnyango. Ngingena ekamerweni ngivala umnyango. Akusho ukuthi ungene endlini. Thatha umqondo wakho ubeke kuNkulunkulu. Uvala yonke eminye iminyango ezoletha ukungena komoya endlini ngoba manje ufuna ukufudumala endlini bese ubiza igama likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngokuba badingela okubi phezulu kwami. Yayizwa lonto leyo. Imoya lemini eniphethe le moya ofebe. Ibhizi ilethela izinkinga. Ilethela ukuhlupheka. Bangizingela bethukuthele. Izindaba. uSathane akazili ukuzodlala emhlabeni. Inqondo umcabango. Akukhulunywa ngabantu, lakhulunywa ngemicabango yakho naye emini. Bangizingela. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Imisebenzi yakho Amen. oyihambayo, izinto ozibukayo ku-TV, amavidiyo ocansi, abantu ababulalanayo, ne? Nibuka wonke amamuvi anobugebengu. Nibuka wonke amamuvi enza ubuhlabane. Lo mcabango leyo iyahlasela ebusuku. Uzuzizwe umfana engazi ukuthi usuyintombazane, uma bokomunye umfana umkhanukele. Hallelujah, glory to God. Inhliziyo yami iyathuthumela phakathi kwami. Yayizwa lonto leyo. Inhliziyo yakho uma ukuthi uyakholwa ngempela, uyayazi lo moya ehlasela. Hlala phansi ngedolo. Hlala phansi ngedolo. Inhliziyo yami iyathuthumela phambi kwami. Hlala phansi ngedolo. Ukhulume noNkulunkulu. Akukhulule ngoba manje uyaqonda ukuthi wena uSathane ubhizi uyakulinga ngakho konke okubi. Amavuso okufa angehlele. Amavuso okufa uyafa ngokomoya. Hallelujah. Ufe ngokomoya. uSathane destroy aqede ngawe uzonto omakhelwane bakho uzwe ukuthi bayakuthakatha kanti no inhliziyo yakho uSathane useholweni kumnyameni usekwazi ube nalomcabango naleyo mdlinzo ukuze uzoqala manje ukhula inzondo. uSathane akafuni kube khona ukuthula. uSathane uyamzonda uNkulunkulu. Hallelujah. Yes Lord. Ngifikelwe luvalo nokuqhaqhazela. Amen. Lezindaba
Ngifikelwa luvalo nokukhakhazela. Nami kuyangenza. Amen. Bese khona imicabango emini ngiyasaba ngoba yini inengidathi ngisabe ngikhakhazele ngifikele uvalo ngoba ngifuna ukuthi ngi-offende noma Mesabe uJehova. ithi mesabe uJehova. Mesabe uJehova. Yini imiyalelo yakhe? Yini imiyalelo yakhe? Uma wazi uNkulunkulu umsaba ngempela, wazi ukuthi uNkulunkulu uma ungaqondi uzokufaka esihogweni. Amen. Amen. Uma ungahambi ngendlela yakhe uzokufaka esihogweni. Uzophenduka, uzozisola, uzothandaza uthi uNkulunkulu ngifikelwe luvalo nokukhakhazela. Ngiyaxolisa uNkulunkulu ngale micabango efikayo baba ngithethelele ngiphe umoya wakho ongcwele uhlale kimi uNkulunkulu umoya wakho weqiniso ngingalingwa usathane ngingamnika indawo usathane Ihlanze Nkosi uJesu. ngomoya engcwele nako ngeke uzikwazi lokho uma ungenakho ukufundiseka nokuqondiseka ukuthi uthandaza ujine enkosini. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Mawuzothandaza enkosini ngokuthi wena ucela imali nokuthi bengicela ukuthi unosipho noma unosihle noma ubeauty anginike ichance ke sithandane. No weak. Amen. Weak umthandazo wakho awuna sense. Amen. Amen. No uNkulunkulu bengicela ukuthi unginike lo msebenzi khona ngizokwazi ube nemali ngifuna ukuthengela uma umuzi ngifuna ukuthengela uma imoto. Umthandazo wakho weak. Bedukiso. Oh uNkulunkulu ngicela ngisize nje ngiwine lelotho ngingenza noma yini uNkulunkulu ngidodle nabantu emgaqweni weak. Mawuza uNkulunkulu awuthandaze ngalozo zinto. Hallelujah, glory to God. Mawumazi usathane uyazi imisebenzi yakhe uzokwazi ukuthi uthini uNkulunkulu uzothi mawuthandaza ngokuqonda uzothi mawuza uNkulunkulu ucela umoya engcwele ukuthi ehlele kuwena uzoza ngokuqonda uzokhipha yonke into eyimfucuza ekhanda lakho uyazi kodwa lokho akwenziwa nombani. Yes Lord. Kwenziwa yilokho umuntu osecabanga ukuthi uyamdinga uNkulunkulu. Amen. Umuntu osecabanga wayenza ingqondo yakhe ukuthi mina ngidinga umoya engcwele mina ukuze ngisindiswe. Wena umuntu osifazane usuzibona ukuthi ngempela lempilo yakho ikholele ekutheni ube umahosha. Uye kumoya engcwele ekutshela umoya engcwele ukuthi ke khumula lesikete esincane usigqokile. Hallelujah, glory to God. Khumula, hallelujah. Khumula lesikete esincane, khumula namabhuluku agqokile. Ufake ingubo ehloniphekile. Khumula ucwele. Yes Lord. Phuma kulezi zinto zomhlaba. Uze kumina ngizokusindisa. Ngezwi. Nakasigezo. Yes Lord. Samanzi. Yes Lord. Esihlala ezwini. Amen. Akukhiphe uNkulunkulu, akukhiphe amawiki, akukhiphe zonke ley'nwele zamahashi. Amen. Akususa upende ebusweni. Akukhiphe ney'nzipho lezokufakela. Amen. Wena mfana usuyabona uma nje impilo yakhe yashabalala. Lesibhamu sakhe sikusebenzeli, uyangena uyaphuma ejele. Uze enkosini, uzozinikela uhlale phansi uguqe uNkulunkulu. Sathane uyanqoba uNkulunkulu, sathane unqobile uNkulunkulu. Ngigulule baba. Ngigulule uNkulunkulu. Ngoba usuyakholwa. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Ngoba usuyakholwa. uNkulunkulu usumbiza ngokuqonda nangokwazi nangokweqiniso. Mawuza kuyena, uza ngokuthi ke uyazithoba, ngokuba uyazibona ukuthi wena uyisoni. Masuqala ukukhuluma noNkulunkulu uthi baba, ngicela insindiso yakho, ngicela inkazimulo yakho ikhazimule kimi baba. Ngikubona ukukhanya kwakho. uNkulunkulu uyakhala athi ngiyakuzwa. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Yes sir. Ana incwadi kuIsaya isahluko 40. Yes sir. Verse 21. Yes sir. Anazi yini? Anazi. Anizwa yini? Yes sir. Anitshelwanga yini? Yes sir. Kwasekuqaleni? Yes sir. Aniqondanga kwasekusekelweni komhlaba na? Sukela eqaleni uthini incwadi? Anazi yini? Anazi. Anizwa yini? Anizwa. Anitshelwanga yini? Kwasekuqaleni? Kusukela kwaseqaleni imessage umyalezo wevangeli. Amen. Aniqondanga kwasekusekelweni komhlaba na? Ngeke uze uqonde uma ufundiswa abafundisi bamanga. Kodwa ke abaprofethi baqala bakhuluma iqiniso bashiya yonke imibhalo iyiqiniso ngoba khona izincwadi ezeBhayibheli ezakhishwa ngama-Roman Catholic Church ngoba befuna ukwakha inkolo yabo ezovuna bona bengafuni ukuthi ke abantu bafinyelele kulezi iqiniso. Inzuzo embi. Lezo ncwadi zikhona siyazithola siyahlanganisa manje ukuze sazi ukuthi besikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma ngobani ukuthi uNkulunkulu wathini eqaleni. Anazi yini? Anazi abantu abaningi abazi. Anizwanga. Ngizona abantu abasemakhaya. Amen. Abantu abasemakhaya khona abantu ababenomoya nesipho samoya engcwele baphuma endleleni sebeyibotho sebeyidakwa sebanye bayafema bayaphinga ngoba yini balahlekela ukukholwa. Anitshelwanga yini kwasekuqaleni? Yalahleka umoya engcwele uyalahlekela kusho bese uyisipho samoya engcwele usunqobile usuqedile. No, kumele uhlale ekukholweni kwakho isekelo sakho ukuhlala ubekezele kuze kube egcineni. Amen. Mkhulu umvuzo wakho. Mkhulu umvuzo ngaphambili. Amen. You understand? Amen. Aniqondanga kwasekusekelweni komhlaba na?
Banganenkani kwasekuqaleni uNkulunkulu azabhubhise umhlaba ngamanzi ekuqaleni. Wabhubhisela lokho ukuthi abantu beqala izinto zokuthakatha nokukhohlakala nobubi. Bephuma emyalelweni yakhe. Lo myalelo yakhe ayifundisile uEnoch. Wamfundisa imiyalelo yakhe nemfundiso yakhe. Ukuze uEnoch adlulise lo myalezo nalowo mfundiso kwabantu nasesizukulwaneni. Akekho umuntu ongazi ukuthi ke lento ayikhulumayo yena lento ayenzayo wesheshe umkhulu wakhe. Umkhulu wakho uma engayathanga eBhayibhelini ingayona uNkulunkulu, imfeketho lo nto oyenzayo. Ize lethe. Ithathu ifaka engqomeni ubuyele eqinisweni likaKristu. Incwadi ekaJuda. Incwadi kaJuda Verse 14. Verse 14. uEnoch ongowesikhombisa kusukela ku-Adamu waprofetha ngabo waprofetha yonke into eyenzakalayo manje, yonke into ekhona ngisho kwibhuku lika-Revelation uEnoch waprofetha ngayo. Hallelujah. Waprofetha ngaye uSathane. Wathi bheka inkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi ukuze yahlulele bonke ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu. uEnoch wakhuluma ngalento. Incwadi kaSambulo chapter 1 verse 7. Le ncwadi yagcwalisa ukuthi ke njengoba bamkhuphula ngefu bakhushulwa ngefu. Uyophinda ehle ngalo futhi ifu. Kuyokhala izizwe. Yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo. Ungafuni uqale phala endawo, uqale ufuna ukufunda into ezwakalayo. uEnoch ongowesikhombisa kusukela ku-Adamu. Enoch owesikhombisa kusukela ku-Adamu. Waprofetha ngabo wathi yonke into ebhalwe phansi wakhuluma ngayo. Imimoya lesikhuluma ngayo uEnoch usakhulumile ngayo. Bheka le moya ngomba abafundisi benu bazobanthelela nani sibambe nina. Bheka inkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi ukuze yahlulele bonke ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu. Ngifuna ubambe lapho yabona obambe khona losho khona njengoba ubambe lapho uhambe kwincwadi kaRevelation chapter 1 verse 7. Bheka uyeza namafu. Naye futhi incwadi iyasho ithi ke bheka uyeza namafu. Namehlo onke ayakumbona. Namehlo wonke ayakumbona. Nabo abamgwazayo. Nabo labo abamgwaza eceleni. Nezizwe zonke. Nazo zonke izizwe zomhlaba ziyakulila ngaye. Ziyakulila. Yebo. Kuyakhala izizwe. Yebo, amen. Kuyakhala izizwe. Why izokhala izizwe sazokwahlulela. Mina ngingu-Alpha. Yena umqali no-Omega. Yena umphethi. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho unkosi uNkulunkulu. Okhona nowayekhona nozayo. Umnini mandla onke. Wonke amandla kuyena. Amandla akuKristu. Amen. You understand? Buyela incwadi yemahubo. Amen. Hallelujah. Buyela incwadi yemahubo. Sidila nomkhuleko. Amen. Hallelujah. Uthi ukhuleka kanjani? Uma uthi ke ufuna ukuthethelwa izono zakho. Uma ukuthi ufuna ke ukukhishwa emaketangeni obumnyama. Amen. Uma usubona ngempela ukuthi ke uSathane ukukhungethe. Amen. Uphuma kanjani? Incwadi amahubo isahluko sama-55. Incwadi incwadi yamahubo isahluko sama-55. Amen. Verse 4. Inhliziyo yami iyathuthumela phakathi kwami. Amavuso okufa angehlele. Amavuso okufa imicabango emibi. Lalela imicabango emibi yakubulala iyodwa umcabango nje umubi. Kanti yini benabantu akuthiwa amakhansela nawa bezwa ngani labantu laba akuthiwa bama psychologist. Imidlinzo emibi. Bazokwenza ukuthi wenze bengakulapha kodwa bengakulaphi ubakhokhela imali. Uhambe uye rehab ngoba nakwenza idakamizwa unenkinga yokucasuka noma ekuthiwa i-anger management ngesingisi. Lezo zinto lezo angeke uzolashwa umuntu. Ngoba uSathane uyahlebela sonke isikhathi. Lo muntu usetshenziswa uSathane ukuze enze ngazi ukuthi uyakulapha kodwa manje akakulaphi ngoba uzophinda ubuyele futhi kuleso simo leso.
Kodwa manje uma sowazi kulo mcabango leyo ingaphezulu kwakho ufuna ukuthula. Uya kumnini wendaba, uya kumsunguli wakho, lo wakwakha esibelethweni, lo waqala wakho umuntu phansi odakeni, wamvusa, wamfaka yonke into nokuqonda, wambekela imiyalelo. Una usiyofuna le miyalelo ayibekela umuntu oqala ukuze nawe uzothola ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Understand? Ngoba ithini incwadi? Inhliziyo yami iyathuthumela bese inkinga sezikuhlasela ungasakwazi ukuphuma kanjani, inhliziyo yakho seyithuthumela. Buyela kuKristu. Amavuso okufa angehlele. Buyela kuNkulunkulu. Ngifikelwe luvalo nokuqhaqhazela. Izinto ezihlasela abantu basezweni. Uma inyama yakho seyisebenza, uzizwa kanje. Uma inyama yakho seyisebenza ngempela, ngikhwele ngokwesaba okukhulu. Uthathe konke. Lalela. Uthatha zonke inkinga zomhlaba uzenze zakho ubone ngathi wena ofana ngabe umxazululi. Kodwa uNkulunkulu uyakutshela kwincwadi yeZakha chapter 3 verse 5. Amen. Uyakutshela uNkulunkulu kwincwadi yeZakha chapter 3 verse 5. Ukukhuluma kuqonde. Ngoba yini akafuni wena ukuthi ke uzimele ngokucabanga kwakho. Incwadi iZakha isahluko sesithathu kwiverse lesihlanu. Yes sir. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. So uma manje inhliziyo yakho ithuthumela, ungasazi ukwenza njani. Ithini incwadi? Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Uma manje sawubona ukuthi uSathane uyakulinga ukubuyisela ebumnyameni ngesikhathi ufuna ukuphuma, uyakudonsa uNkulunkulu ngapha uyakubiza uSathane uyakudonsa. Uthini uNkulunkulu? Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Hallelujah. Iyodwa into enqoba ngayo uSathane, inhliziyo yakho. Amen. Hallelujah. Ngoba ukugabisela ngezinto ezokwenza ukuthi ke uzibone ukuthi mawuna lezi zinto usuphelelisiwe. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Phuma eqondeni kwakho ngoba uSathane ukubamba kanjalo. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Phuma lapho ngoba incwadi yamahubo isahluko 23 verse 1 izokutshela ukuthi ke ubani ongumalusi wakho. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Mazise endleleni zakho zonke. Uyobe seqondisa imikhondo yakho. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Do you understand? Hallelujah. Yayizolonda. uNkulunkulu hambe kwincwadi yamahubo chapter 23. Amen. uNkulunkulu ungumalusi. Chapter 23. Hallelujah. Yeke lo ncwadi ngesabuyela kuyona. Hallelujah. Amen. Incwadi yamahubo isahluko 23 verse 1. From verse 1 bazalwane. Yebo. uJehova ungumalusi wami. uJehova ungumalusi. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. uJehova ungumalusi wami. Wena umalusi wakho, umfundisi wakho? No. uJehova ungumalusi wami. Umalusi wakho? Umama mfundisi? No. uJehova ungumalusi wami. Umalusi wakho? Umthandazi othandisa ngamanzi? uJehova ungumalusi wami. Wena umholi wakho inyanga? uJehova ungumalusi wami. Wena uluswa isangoma? uJehova ungumalusi wami. Phuma lapho. Angiyokuswela. Hallelujah. Asisweli kuJehova. Angiyukuswela. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Asisweli kuJehova. Angiyukuswela. Ngokuba yini? Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Ungilalisa emadlelweni aluhlaza, ungihambisa endleleni zokuphumula, unginika ukuthula. Amen. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ungiyisa phi? Ngasemanzini okuphumula. Amen. Sifuna amanzi okuphumula. Amen. Amen. Sifuna amanzi okuthula. Repent and be baptized. Phuma. Every one of you. Esonweni, phuma lapha efebeni. Jesu Kristu. Lo moya ofebe balekele. Amen. Ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Simpande etshalwe eduze kumthombo wamanzi. Hambe kuyona incwadi chapter 17. Amen. Amen. From verse 5. Amen. Jeremiah. Hallelujah. Jeremiah chapter 17. Hallelujah. Sibekela ukuthi abanjani ababusisiwe. Incwadi kaJeremiah. Ungazitshela ukuthi uyaziphilela uzimele noma umfundisi wakho uyena okudlulisela imithandazo yakho ayisenkulunkulu. No. Amen. No. Amen. Nobani message uyazithumelela uNkulunkulu ngokuqonda kwakhe. Amen. 17. Amen.
Incwadi kaJeremiya sahluko 17 starting from verse 5. verse 5. Usho kanje uJehova uthi, Ukhulumile uJehova uthini? uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, oyenza inyama ibe yingalo yakhe. Ithemba lakho likubantu, umfundisi wakho, umpostoli wakho, umprofethi wakho, nabo bonke labafundisi benu bamanga, nabaprofethi bamanga, nabapostoli bamanga, nabo mama mfundisi bamanga. Uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Uqalekisiwe ngalokho ngokuthi uthatha ithemba lakho libeka kubantu. Uhamba kumfundisi wakho uthi akubeke izandla khona anibeke izandla nomfazi wakho. Ayenze inyama ibe yingalo yakhe. Ngoba naku umfazi wakho uyafeba, umphoqile umfazi wakho ukuthi njalo uyaphinga, umphoqile ukuthi aye lapha ayoshandazelwa. Uma engakoguquka inhliziyo yakhe, ayenze inyama ibe yingalo yakhe. Uma inhliziyo yakhe engaguquki ukuthi ke aphendule, usathembele enyameni yakhe, nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Nawe wena mama ubhizi uhamba bathandaza, uhamba nezinyanga nabathakathi nezangoma uyofuna imithi yokudlisa indoda. Nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Inhliziyo yakhe isukile kuJehova, igqoka izibhatho mahala. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Nifane into engenamsebenzi, ukhola wena kuyize ngoba nifuna ukubhanga uNkulunkulu nezinto zenyama. Ongaboni ukuthi kuyeza okuhle. Angeke aze babone phela, ungabona kanjani shiya izinto ehle ubhizi ufuna ukubamba xambili. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane. Ukuhlala ukude ukhelelene noNkulunkulu. Ezweni likaSawuthi ukhelelene noNkulunkulu. Elingahlalwa umuntu. Ukhelelene noNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kanjani endaweni angadingakali kuyona? Wena uthembakela kwezinye izinto, uhlabela amadlozi, uhlabela amadimoni. Ezweni likaSawuthi elingahlalwa umuntu. Uphila endaweni okugwadule, akho manzi. Angeke kuthelela uhlahla sakho. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Nangu umuntu obusisiwe. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Umuntu othi noma ngabe kuthiwa kumbi kanjani, noma ngabe kuhle kanjani, noma ngabe kutswempu kangakanani, kodwa manje ithemba lakhe likubani? Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Uma ithemba lakhe lingekho kuJehova ngokweqiniso, hayi kuJehova ngokomlomo. Nothemba lakhe linguJehova. Themba lakho linguJehova, ithemba lakho linguJehova. Nothemba lakhe linguJehova. Jehova ungumalusi wami. Amen. Angiyikwesela. Amen. Hallelujah. Uyangihola emandleni aluhlaza. Hallelujah. Ngokuba uyakuba njengomuthi. Uyangihola, ungiholela endleleni zokulunga. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe. Uyangihola, ungiholela endleleni zokukhanya. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini. uNkulunkulu uyithemba lami lokuqala lokugcina. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini. Angifuni ukuzalwa abantu kodwa ngifuna ukuzalwa uNkulunkulu. Ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Angifuni ukuzwelwa abantu, ngifuna ukuzwelwa uNkulunkulu. Ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Thatha impande zami ngizinabisela kuyena uNkulunkulu ngoba ungamanzi okuphila. Ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Yezwa. Ungesabi lapho kufika ukushisa. Ikhathi ezinzima angisabi. Ongesabi lapho kufika ukushisa. Ngoba yini ke? Amaqabunga awo abeluhlaza, angabi naluvalo ngonyaka wesigangadu. Ngoba nithembela kakhulu kubani nokuzithemba kakhulu kunina, ingakho ngakwazi ukuthi nimelane nezimo ezinzima, bese fika uSathane anika indawo neplatform yokuthi niphume ekhoneni wenu, nishiye iposition yenu, nigcumela izinto engafanele ngabe ninehlangana nazo. Ngoba yini ke? Ngonyaka wesigagadu. Unyaka wesigagadu ufikile, wanifika nifana nomuntu othembela kumuntu waphuma ekhoneni kwakhe. Amen. Anganqamuki ukuthela izithelo. Kodwa uma uhleli kuNkulunkulu ithemba lakho linguJehova, ufana nomuthi otshala eduze komfula, eduze kwamanzi, uthathe impande zawo uzinabisele emanzini, umphuze emanzini. Ngesikhathi uphuze emanzini, uqhakaze izihlahla, kuphume amahlamvu akuhlaza. Amaqabunga awo abeluhlaza. Bephuma lawo amaqabunga akuhlaza, liqhamuka ilanga lokushisa, liqhubeke isihlahla siqhakaze. Ngoba yini ke? Sithatha ke siphuza endaweni efanele. Amen. Wena uphuza kuSathane. Amen. Uyasha. Amen. Uphuza kuSathane uyasha. Amen. Inhliziyo iyakhohlisa. Inhliziyo
ingumkhohlisi. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Ngaphezu kwakho konke inhliziyo yakho ingumkhohlisi, wena ufakazi kwakho. Ngoba ubheke mawedwa ucabanga izinto eziningi ongakozenzi osuzenzile ngengqondo ezingezazo usukhohlakala ngokuba yini ke ufisa lezi zinto zabantu, ufisa ukwenza izinto ezimbi, ufisa ukuba nayo yonke into ezokwenza ugcine sowuvuka umkhuba uba nomona. Ufisa izinto zakamakhelwane. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi imbi. Inhliziyo yimbi, inhliziyo yimbi kusho iBhayibheli. Futhi imbi. Uyedwa umuntu okwazi ukwenza inhliziyo ibe yinhle. Kubani ongayazi na? Umniniyo. Mina Jehova. Umniniyo wayakha uyayazi. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Vivinya inhliziyo. Ngihlola izinto ukuba nginike ukuze ngikomelise kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe. Konke okwenzayo. Amen. Uma kuphambene necebo likaNkulunkulu. Amen. Ukwenza ngendlela zakho. Amen. Ukuba nginike kube lowo nalowo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. So phuma ebandleni lamanga, phuma ebumnyameni nendlela zakho zokukhohlakala, ubuye ebuKristu ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu bakhe belungile. Usithanda khona siyizoni, kodwa usithandeni kwakhe siyizoni. Usifuna siphendukile sihamba ngendlela yakhe ukuze sizosindiswa emoyeni emibi yasemhlabeni nasekubhujisweni komhlaba. Mosuphela umhlaba singatholi isabelo sethu sibe seqhibini lomlilo owoshonga naphakade usha nabaprofeti bamanga nesilo. Amen. Yona gospel esiphethe leyo. Ukuthi ke siyakubizela ekukholweni sithi ke yeke manje ukukholelwa imfundiso yabantu. Funa imfundiso eBhayibhelini. Lalela iBhayibheli ukuthi ithini. Yes Lord. Amen. Lalela iBhayibheli ukuthi ithini. Amen. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Amen. uPetru wayesethi, wasekhuluma uPetru wathi, phendukani. Manje siyabiza nonke sithi ke phendukani manje, phumani kuyo yonke into emfucuza engekho eBhayibhelini na wonke lamabandla amanga. Phendukani yilowo nalowo abhabhathizwe. Niphume kwindaba zeTrinity. Ayikho iTrinity eBhayibhelini. Uma uneTrinity woza neBhayibheli lakho unkombise. Phendukani yilowo nalowo abhabhathizwe. Akekho umuntu ofana abhabhathiswe egameni likayise, egameni lendodana, egameni lomoya engcwele. Egameni likaJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu, igama lokubhabhathiswa. Egameni likaJesu Kristu. Noma igama lenkosi uJesu. Egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Into ezibhabhathizwa yini? Thethelelwa kwezono zethu. Thethelelwa kwezono. Khona siyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Mase wenza njani? Khona siyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Khona bezozwa indlela yokubhabhathisa incwadi ezenzo sahluko 19 from verse 1. Khona bezokwazi ukuthi zimbili indlela zokubhabhathiswa, egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu. Hayi egameni lenkosi uJesu Kristu, no. Egameni lenkosi uJesu noma egameni likaJesu Kristu. Ungaedi lokho kubhalwe phansi senza ngale ndlela ebhalwe ngayo phansi. Kwenzekalani lapho? Incwadi izenzo isahluko 19. Sahluko 19 verse 1. Yes sir. Kwathi uApollo eseKorinte. uPawulu wafika eEfesu. Wasekufika uPawulu esedabulile emazweni. Yes sir. Engasenhla. Esedabulile emazweni angasenhla. Wafumana abafundi abathile. Wathi, namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwayo na? Abafuyezwa ivangeli bakholwa. Amen. Bangawuthola umbhabhathiso. Amen. Amen. Wamoya engcwele. Amen. Bathi kuye, chabo, abawutholanga umbhabhathiso wamoya engcwele kodwa asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Yeyizwa indaba. Amen. Baningi abantu abangayazi indaba kamoya engcwele abakholwayo. Amen. Wathi pho nabhabhathizelwa kukuphi na? Base bethi kukho ubhabhathiswa
kukaJohane. Abasho ukuthi uJohane wababhaphathisa kanjani. Amen. Akubalanga kuthiwa uyena wababhaphathisa ngokuphenduka. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Baphenduka ezonweni zabo. Kodwa manje seshoda isiphiwo sikamoya oyingcwele. Amen. Verse 4. uPawulu wayesethi uJohane wabhaphathiza ngombhaphathiso wokuphenduka. Yebo. Ethi kubantu mabakholwe nguyena obeza kuza emva kwakhe. Yebo. Kungukuthi uJesu. Bathi ukuzwa lokho babhaphathiswa egameni lenkosi uJesu. Babhaphathiswa kuphi? Egameni lenkosi uJesu. Uma ubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu. Zimbili indlela zokubhaphathisa ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Kwathi uPawulu esebekile izandla phezu kwabo. Yes sir. Umoya ongcwele wehla phezu kwabo. Kwase kwehlela ini? Umoya ongcwele wehla phezu kwabo. Bavele bayakholwa. Base bekhuluma ngezilimi. Njengoba umoya ebaphile. Uphilisela. Amen. Yezindaba. Amen. Yezindaba. Amen. So, konke esifundisayo sithathela phansi eBhayibhelini. Amen. Asivuli ibandla. Yes Lord. Base sishumayela ivangeli ukuthi noma ngabe kuthukuphi uma uzole imiyalelo noma lo myalezo uyigcine enhlizweni yakho umesaba uJehova uhambe indlela zaJehova ngendlela yokuqonda nangendlela ekubhalwe ngayo phansi eBhayibhelini ufunde iBhayibheli lakho ngokuqonda ungasafunda iBhayibheli lakho ngokuthi ulindele ibusiso uNkulunkulu engathi uNkulunkulu uyakweleta wena ukweleta uNkulunkulu ukulungiswa ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso sibhalwe phansi esenu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ingakho sirecorda phansi lento le sirecorda ukuthi nayo ihambe kubo bonke abantu bangeke eduze kwethu nani nenilizwayo le message nithumele nokwabanye ningabi nomona ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude. Mawukuthi umzali ulele le message ungabi nomona nika ingane yakho ngoba ingakholwa mhlawumbe kanti wena ukholwa bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi kubo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Nkosi uJesu siyabonga baba kuba wena inkosi nomsindisi kuthi wena uNkulunkulu obe inyama waphila phakathi kwethu. Sayibona inkazimulo yakhe, inkazimulo yoyedwa osuke ezulwini. Weza baba wayinikela ukuba thina sibuyiselwane nawe sibe nobudlelwana nawe uNkulunkulu wethu ophilayo. Mayenziwe intando yakho sikunika udumo, sikudumise ngaso zonke indlela. Sinqobe omubi, sihambe emngcweleni ngokuba wena usibizile ukuthi sibe ngcwele ngoba wena Jehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Siyabonga ngamandla baba okubhabhadiswa nokuthi sibuyiselwe kuwe sibe nobudlelwane nesithembiso sikaMoya oNgcwele esehliselwa kithi esikholwayo ngeqiniso ngoba wena uyiliqiniso uyindlela nokuphila. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuthi bonke abantwana bakhe abazwayo njengamanje ubafakela ukusaba ungabaniki ukuthula Nkosi baze bangene emanzini babhabhadiswe egameni lakho Nkosi yethu uJesu Kristu bathethelelwe izono sebevumile enhlizweni zabo ukuthi wena uyindlela neqiniso bonile phambi kobuso bakho ubapha ukuthethelela Nkosi babhabhadiswe bamkeliswe nesiphiwo sikaMoya oNgcwele esiyisethembiso kithina esikholwayo ngokweqiniso kuze kube phakade. Amen. Siyabonga bazalwane. Price uzoshiya inamba. Siyashiya inamba bazalwane uma ufuna ukubhabhathizwa noma ufuna ukubuza imibuzo. Amen. 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Inkosi ithela umusa. Sibonge bazalwane sithi ke siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Sixolise ngokuthi imessage inqamuke phakathi nendawo asazi ukuthi ke technically izinto zonakale kuphi kodwa ke noma kuthiwa usathane uyazama uku-attack angeke alunge ngoba lo ngakuthina mkhulu kunalabo abasezweni. Siyabonga uNkulunkulu ngamandla akhe ayiphinde ibonane inkosi uma ivuma ngokuzayo. Amen.